Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amabenzo TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 5, Colorado 0. I'm joined by Umbogoto from Greater Malahle. Ngiyabonga Steve. Uyibize kahle mfana wami. Mara wena uthe uyabhayiza. Bantu beChiefs bakuthengela ijezi ucabanga ukuthi iChiefs seyithathe ebhedweni. Uyabhayiza ntwana yami. Angikho lapho ntwana nene. Into yenze urile nene. In 2 games, Yes. 5 goals. Imagine. Sibo is too much for lo mfana ne. Yes. Ngicela ungithole number kaJali. Mina I don't care ukuthi lento bekayisho injani or njani. Akayekela umfana usasemncane. Yes. Yena kule age umfukena kuyo. Lento umfukele ayenzile kumanje akayenzi. Thina umfukeni simzali wakhe sibo mama kamfukeni thina. Asifuna ukuzwa next ngomfana. Umfana thina uzilalela kahle. Akaqhubeka umfana. Ngiyambona umfukeni. Ufuna ukuba yi-top goal score. Ngiyambona lo mfana leyo yaza ngakhona usababhayizisa. Manje uza kahle umfana siyabonga mfukeni. Magama azofika mfana ungabuyele emuva. Continue uye phambili. Siyakuthanda thina uma 2K wethu. Uyayazi imatch ngisho. Ngifuna kule 5. Sandla semfene phela lesi. Ungikhiphele 3 goal. Ungitshele ngisalana ngakhe. Usala nga2. Le 2 isangenza ngiwine. So le 3 ngicela uyithathe uyinikeze iChiefs. Ngiyabapha. Basho free. Besingadingi 5 goals thina. Besidinga only 2 goals. Sithathe 3 points. Ngiyabonga ntwana. Ibali.